Abanye bamchaze njengesishoshovu sezenhlalakahle, owesifazane owakwazi ukudonsa izakhamuzi zaseFree State emkhakheni eyahlukene kuhulumeni. Ntombela ke uvumile ukuthi ukwesula kwakhe kumhlukumezeke kancane. Uthi ungena esikhundleni ngalendlela kusho ukuthi izinto zingaguquka noma inini. I so wish we can stop this hatred that we have amongst ourselves and start to focus and start to unite the African National Congress and build the ANC. Because indeed, the divided ANC is not going to be able to save our people out of this poverty. Ngale kokuba sezikhundleni kuhulumeni isikhathi eside, Ntombela usegxile kakhulu ngokungathunyelwa kwezidingo emphakathini kanye nesimo semigwaqo engemihle esifundazweni ngaphansi kobuholi bakhe. The demarcation that has happened, we have, took all these poor municipalities and put them together. Ntombela uthi ukuphatha izintambo kungabi ngisho nechashaza kwakhona kuwumlando oyinselele lesifundazwe. Ukwazileke kodwa ke kuhlenga iminyango kahulumeni eminem. When I arrived here, the audit outcome were bad. They were very bad. We were not even a single clean audit by then. Most of the department had disclaimers. But you have heard for yourself, we are having 4 clean audits now. Inhlangano yosomabhizinisi baseFree State Black Business Chamber bangabanye bamchome uphaphile kwalakwala ngeqhaza lakhe. Unxuse ongena esikhundleni sakhe umqulu isidukwana ukuba aqhubeke nokuqinisekisa ukuthi osomabhizinisi abasafufusa banikwa amathuba. It can't be right for us in the Free State to have such a high unemployment and yet we don't have Free Staters in business. We don't have young people in business. We are destroying our own children. Ntombela ke wayeyiphili kamengameli wophiko labesifazane ku-ANC waba usihlalo loluphiko amahlandla amane eFree State.